Ngesikhathi kade uNgizwe emchunu efuna ukufaka umthandeni mfokamanqele emcimbini laphana ukuthi adlale kuqala kunoKhuzani kube kufanele kudlale uKhuzani, awuzwe ukuthi indlamlenze yathini kade singenile-ke estage ingene ngenkani laphana ke idlova. Ngizoqali uzomemezela umculo wakhe akamthandayo la inkani. Ngizoma ukubela bakho ukuthi mina angikwazi ukufika ngizohlala emcimbini emva kwamali uKhuzani ngoba ngiyazazi ukuthi ngithandwa kakhulu, ngifuna ukumanejeka isiko. Ugijima uzomemezela lo muntu wakhe laba. Anginamgwaqo-ke mina ekhanda lamafuthi ngixolela. Bayakwenza laba benza khona kodwa abasophinde bekwenza. Noma isikhathi sami ngisho nangokwelist yakhona konke mina ekhanda lamafuthi ngixolela. Bayakwenza laba benza khona kodwa abasophinde bekwenza. Noma isikhathi sami ngisho nangokwelist yakhona lo muntu afuna ukumfaka ngokwelist ubevelele egcineni bengingaphambili umgijimisa uzokwenza ubuqila impetho bakhe la ngoba bashutha amasimba abashuthayo. Ngicela ungitshela lo mdidi wentethe lo ukuthi angangijwayeli kabi. Angangijwayeli nje kabi, angijwayeli kabi umbombo wethu umsunu nje angangijwayeli nje kabi. Angijwayeli kabi mina ngikwata thu mina manje ngaye. Kwata thu mina manje ngaye. Bona nje abafana bami nje ababili engibazalayo. Umisa nje ngempama lapha eqhashelini izinto. Yenkanini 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 sofela khona yenkanini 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 sofela khona yenkanini yenkanini yenkanini